Bafowethu ukungena lokhu la ekhaya. Lo muzi uphakathi kwemizi. Lo muzi wasekhaya uphakathi. Awona nanomuzi oseqaleni. Kodwa nje ufanele uyibukele wena ula. Ngithi yabona nje bekade kuliwa la. Yabo. Umuntu obekade ebulala lo. Ngaphakathi kunemoto maqondana nala abekade yenza khona lento ayenzayo. Hayi bafowethu. Hayi. Futhi hadingi lefone insizwa ngempela. Ngoba thina sisona insizwa hayi kodwa bafowethu ofuye ikwere kule game hayi bafowethu hayi ku late kakhulu. Olufuyile akalidedele lihamba. Akalidedele bafowethu ligodu. Ulungisa lesenzo sakho kwemxabaniso olamna kanjani wena ufuna mahanga ulungisa lesenzo sakho kwemxabaniso olamna kanjani njengoba ufuna buka nje umuzi omusha kanje usupheshwe ngamasaka emawindini pheshwe ngamasaka manje and yabona into abeshaya ngayo iyasinda ushagobe aluminium hey bafowethu lezi icapha zo2 ngayifaka ngo109,000 lela garage. Asifikile bafowethu. Siyayibonela nathi ngosi. Hayi bafowethu bayisusile. Hayi kona ukuyisusa ke. Bayisusile kona ukuyisusa. Bayisusile. Bayisusile. Injena bafowethu. Ayangazi esimpiwe and uyabona la uthi lo muntu ubeshaya la. Ubeshaya la. Umuntu nje owenze lento lengamabomu. Wenze lento lengamabomu. Uzophuma isivalo kujantshi. Sokuphumile kujantshi nyana. Siphumeni.